Amaphoyisa omgwaqo aphume ngobuningi ukuhlela ukuthi abashayeli bayayithobela imithetho yomgwaqo emgwaqeni u-N3 obheke eThekwini. Lena impelasonto yokugcina ngaphambi kukaKhisimusi. Okubalekile nokusiza abagibeli ukuthi senze into eqondile. Ama-traffic makumisa yima uproduce into zakhona uqeda ukubanika izinto ulalele bona ukuthi bathini emva kwalapho uqhubeke nendlela. Thina abashayeli bonke bamabhasi yasa Intercape ngendaba ukuthi siyayazi ukuthi lo mgwaqo sihamba kanjani ngawo, sidibana nama-accident yokuhlukanana. As drive and safety silandelele imlayo wala emgwaqeni. Abashayeli bathi ukubonakala kwamaphoyisa emgwaqeni kuzolekelela encipheni kwezingozi zomgwaqo. Sithi abafowethu nabanye aba-operator ngokungekho emthethweni abayadudumezeleka ukuthi belungise iy'mvumo zokusebenza because njengoba wena ungababona engathi mhlawumbe bayaphazamisa kanti baprotecta iy'mpilo zabagibeli ney'mpilo zethu nemisindo-ke khona nje kule mboni yethu. Bayasiza bayakhona ukuthi bevikele izimo ezikanjalo. Bangaphezulu kwama500 abantu asebeshonile emgwaqeni yakuleli selokhu kuqala amaholide. Ngokusho kweziphathimandla zomgwaqo, izingozi eziningi ezenzeka ku-N3 phakathi kweGauteng neKwaZulu-Natal zibanga ubudedengu.